Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaqhubeka nothando Nes'thembu i-review lana. Ake sithi akashayele uMangwabe ihlombe. Kuyavela ukuthi ezinye izinto uMangwabe akunokuzikhuluma azikhuluma ngobaba Mseleku ziyiqiniso. Ngithi ubaba Mseleku siyazi ukuthi uyindoda yesintu, usho njalo ephinde ethi bawabantu bosiko noma bagcina amasiko. So ku-season 6 episode 5 sekunendaba yokuthi noMpilo akakashintshi isibongo ngokwendlela ngale process yesintu, okusho ukuthi lezi zinto kufanele ukuthi ubaba Mseleku azenze ukuze omalume bakaMpilo noma ugogo noma ngapha esayidini lakaMpilo likama beneliseke ukuze kuqhubeke ukuthi kushintshwe isibongo. Ivelile-ke indaba eyisho umntwana uMpilo ethi ilobolo lakhe, okusho ukuthi abanye baye bethi ingane iyathengwa, okusho ukuthi-ke indlela leyo kufanele ukuthi kukhokhwe ngayo ngapha kwisayidi likaMpilo komalume ubaba Mseleku akenzanga ngendlela, yingakho bemile-ke uMpilo engakwazi ukushintsha isibongo. Okwami-ke okuwumbono wami ukuthi phela vele ubhuti noma ubaba noma umalume ezoya kuleyo khaya ayakulona, kuyaye kudinga ukuthi alalele ukuthi abantu bakuleli khaya bathini, ngoba ikhaya nekhaya linezinto zabo abenza ngazo indlela. Nayo leyo kulobola ukuthi ingane ilobola kanjani, njengoba nje abanye bangichazelile la ku-YouTube ngibuza, because into nami ebengiyiqala ngake ngayibona nje ngidlula ku-social media ukuthi ingane iyathengwa or ingane uyayilobola ukuze uyithathe isebenzise isibongo, kube nezinye izinto ezenziwayo. uMangwabe-ke la iveza khona iqiniso ngobaba Mseleku. Esethe ubaba Mseleku kithi uyindoda yesintu. Uthi uMangwabe la ku-season 5 ku-episode 10 ubaba Mseleku njengoba enza isithembu, zikhona izinto ekuvelayo ukuthi kwayena akazazi, udinga abantu abanolwazi olujulile ukuze bamfundise zona. Lana bebekade beye kwinkosi yesigodi okundaba ezitha ikomkhulu kubo beyokhuluma indaba ye-will. Ngibalela leyo episode mangabe usuyikhohliwe. Mabeyakhuluma indaba ye-will ukuthi isebenza kanjani kwisithembu, kubeke nemibono eshiyanayo nendaba yokwaba ingane. Kodwa-ke le video mina ngizokutshela ukuthi uMangwabe kunezinto ayishoyo, noma phela ukuthi umudi isikhathi esiningi kwisho. Ezinye izinto ayishoyo ziyiqiniso, ngoba mawubheka manje ubaba Mseleku eyindoda yesintu egcina amasiko, yini kuzoze kube ney'ngane eziwu-2 ezizokhuluma indaba eyodwa. uSney uvelile kulama seasons adlulile ukuthi indaba yakhe yenhlawulo nesibongo, okusho ukuthi ngapha kubo kaMakaSney beyingakalungisa indaba yokuthi ushintsha kanjani isibongo, wagcina eseshintshile. Phela manje ukuba yindoda yesintu sekuzogcwaliswa yishow, ngoba phela esibuka ukuthi ngoba ubesevele azazi ubaba Mseleku ukuthi uzoba nesithembu engakawuqali umshado, into le azivezelile yona ku-season 1. Why engahambanga waya kaMpilo wenza njengendlela efanele, wacela futhi nabantu abadala mhlawumbe abazoba sesayidini lakhe bemsize kulolo daba, ikhulunywe indaba yakhona iphelele. Nangapha futhi kuSney size sithola kwishow iy'ngane sezisho ukuthi nami sengifuna ukusebenzisa isibongo sakaMseleku, okuvezayo-ke ukuthi kulesintu siyahamba sisale, okudinga ukuthi kube khona ozochazela ubaba Mseleku ngezinye izinto. Yilana-ke ngithi mina unesi kwethu
Iyangihlekisa indaba yokuthi unesi because khona abantu abacasukayo engingazi ukuthi mina bacasulwa yini ngoba uMangwabe uyawuthanda umsebenzi wakhe kade wayesichazela ngawe kuyishow. Unesi wethu uyakuveza ukuthi yes uyi-polygamist uhusband kodwa ngathi naye isintu sihambe simlahle noma asale. Nakhona futhi ubaba uMseleku naye uyakuveza lokho ngoba uthe baya laphaya kundaba ezitha ngoba sebezikhohliwe izinto zamasiko ezinye. Mina bengithi-ke nje sishayela unesi ihlombe manje ngoba nakhu sekuzovela nokuthi umpilo isibongo akakashintshi. Kodwa lapha umpilo uhlala noMakhumalo and ubaba uMseleku uyasitshela futhi naye ukuthi uzoshintsha izinto eziningi eSouth Africa, uzofundisa amadoda, uzoqinisekisa izinto zesintu. Hawu, sisale-ke sesithi hawu ngoba phela sizosho ukuthi hawu mase phela umpilo wezothi kanti sekuyothatha isikhathi esingakanani ukuthi ngishintshe isibongo. Mase-ke ethi-ke ubaba uMseleku thina sabantu bosiko akufanele ukuthi kube khona nengane ehlala ingaziwa ukuthi iyephi, kuzovela sengathi yonke into yenziwe yaqonda. Phela mase sibuza ukuthi uma yenziwe yaqonda into kugwegwe kanjani pha ukuthi umpilo engakwazi manje ukuthatha isibongo sasekhaya, ubaba futhi sesibona ukuthi uya-afforda. Yini le ejulile eyenza ukuthi phela ubaba engahambe eyoqeda into nomalume bakaMpilo, uMpilo ethatha isibongo-ke kuphelele ngoba phela ngeke sisho ukuthi umiswe yishow ukuthi bekufanele ukuthi kuze kuvele kwishow ngoba esifundisa. Hhayi-ke, hhayi asingishiye khona la eduzane ngoba phela mase ngiqhubeka sinizowini sicela uphume ey'ndabeni zabo. Hhayi bo, indoda yesintu iqale ngaleso sikhathi ukuba indoda yesintu ifuna isithembu. Manje izinto ezilungiswayo kufanele ukuthi zibe yi-order. Besicabanga ukuthi zizovela kwishow sezivele zilungile ngoba lana kusebenzani amasiko, kusebenza isintu. Kodwa manje zilobe zivela nje izinto eziningi sesilobe sithi hawu ngoba nakhu nje kuyo le episode ebengibuyela kuyo ukwenza i-reference. Wathi ubaba uMseleku phambi kukaNdabezitha umuntu omdala kubona obalulekayo. Amakhosikazi akhe abalulekile onke kodwa anezigaba zawo. Lezi gaba azilingani. Nangizwisisa? Wathi ubaba uMseleku siyabonga ukuthi akhona onke lamakhosikazi kodwa anezigaba zawo. Lezi gaba azilingani. Lokho-ke kubala iy'gaba-ke shuthi usebala ukuthi izindlu. Wathi esebuya lapho kuleyo meeting nje behlele etafuleni phambi kwamakhosikazi akhe wathi uMacele ngokwe-level yakhe kunezinto ayayikhulume nobaba uMseleku eceleni ngoba ziku-level yakhe. Siku-season 6-ke ku-season 6 usethe ubaba uMseleku indlu nkulumayeni njengoba ikhona phakathi komuzi avele enze into ngamehlo kaMacele ubaba uMseleku mayeqeda ukusho lawo magama. Wathi indlu nkulumayeni njengoba ikhona phakathi kwalo muzi nendlu nkulu uMakhumalo nendlu nkulu uMangwabe wayiqeda-ke indaba. Wase ethi-ke amakhosikazi onke asingundlunkulu. Cela ungichazele ukuthi kwenzakalani. Wathi uMakhumalo nami ngingazi kahle kodwa amakhosikazi akwisithembu onke ayakhwalifaya ukuba ondlunkulu. Ayikho indlu ephakathi, ayikho indlu encane, ayikho indlu enjani. Asibuyeleni emuva-ke. Ubaba uMseleku kade laphaya komkhulu enkosini yesigodi kulaba abangazi emakhaya kuba khona inkosi ekuthulwa kuyo amacala akuleyo ndawo noma obeka imithetho nezinye izinto ezilandelayo. Uthe ubaba uMseleku lezi zindlu azifani, zinezigaba.
ngeke kuze futhi kushintshe lokho, kodwa uyajabula ngamakhosikazi esekhona onke. Kwenzeka kanjani-ke ukuthi ubaba uMseleku noMakhumalo engibona ukuthi cha bona impela yibo esizothi ngizothini lento eyayisho Isithembu influencer, yibo bobabili manje kuThando Nes'thembu abenza sengathi yonke into iqondile. Sekwenzeka kanjani-ke ku-season 6 ubaba uMseleku lo wayekhuluma phambi kwandaba ezitha ethi umamkhulu ungaphezu kwalamakhosikazi, ngeke futhi kuze kushintshe lokho. Ubaba uMseleku oyedwa lo osesitshela ukuthi ku-season 6 bawondlunkulu bonke, noma ubaba uMseleku indaba yakhe ukuzizwakale nje phela engalobe eziqhatha nabantu abazisiZulu, esho ukuthi cha, ngokwami nangokwe-treatment engifuna ukunikeza amakhosikazi ami, sengikhetha ukuthi umamkhulu yena ngizombiza ngoNdlovukazi, mase kuthi-ke omayeni noMakhumalo noMangwabe ngizobabiza ngoNdlunkulu njengoba esuke enza ku-social media, hhayi ebafide into e-wrong. Cha, futhi ngikhuluma iphutha, hhayi ukuthi ubafida into e-wrong, bona bayazi yabe yiqiniso. Yithi la esiyama-viewers esizolobe sisho ukuthi hhayi bona nangoku ubaba uMseleku useyayijika manje indaba kade eyishilo ekuqaleni, engibona ukuthi vele i-strategy sakhe sokuthi lento ade eyishilo kwi-episode edlulile kwelandelayo uyayikhansela noma useyayiphikisa. Cha, bengizokutshela nje ukuthi uMangwabe mawungeza ujaha ukuthi yena nguye mhlampe obuye ephikisane nobaba uMseleku ngemibono noma ngendlela azizwa ngayo, uyayikhuluma into eyiqiniso ngoba neyokwaba nje sayizwa ngaye. Laphaya enkosini bebehambela indaba yewili, bayichaza ukuthi-ke yini indaba yewili kwisithembu izohluka. Hhayi kunesi bandla ngoba unesi, hhayi unesi uyangenzela, wathi unesi nje eceleni nginey'nto zami mina. Ngoba unesi wathi mina anginandaba newili, kodwa okungaba kuhle ukuthi iy'ngane zonke zibhenefithe. Kwase kuthi-ke manje labo anti ba-social media bathi hhayi phela usho ngoba enakhe phambi kwi-TV. Ngase ngithi mina hayi kusho ukuthi labo anti bafunda lento ishow ebanika yona bengabe sayi-analyze. Ngoba uyambona ukuthi unesi uyahamba ngokwebhizinisi, uvele makuyimithini nje lo bethi angikho interested, uma kuthiwa awunesi awubeke umbono wakho angikho interested, mase siyasho ukuthi hayi usisi unayo i-direction. Yikho manje noma kuthiwa iwili ithini uthi cha mina angeke ngiyilwele iwili, kodwa iy'ngane kuyomele ukuthi zonke zibhenefithe. Okuyinto-ke nami engithi yinhle leyo nobaba uMseleku nayo kumele ayikhonside ngoba sesibonile ukuthi kahle kahle isithembu singaba sihle emehlweni abantu, kodwa i-reality ihamba ingqongqoze. Mase ingqongqozile futhi akukho ukuthi ubani uthini ngoba impi iba khona. Siyibonile-ke impi ekhaya elikhulu leli lokuqala e-KZN, kodwa-ke bengazokhuluma ngendaba yasekhaya elikhulu ngoba hhayi asizingeni. Ngiyanitshela nami anizingeni-ke lapho, anizingeni nami angizingeni. Thina siboshwe manje, soboshwa phela. Asizingeni lezo, bengizoncoma unesi angisakwazi ukuqhubeka nale video, u-Eskom usethathe-ke ugesi. Thank you so much for love and support. Ngicabanga ukuthi niyoyizwa into yami ukuthi phela ubaba uMseleku uma yindoda yesintu esiqondile wenze kanjani ebe namadodakazi amabili asezokhuluma kusho ukuthi njalo akayiqondisanga izinto komalume. Mase sithini mhlawumbe ngenzeka ukuthi benga-afford ubaba uMseleku, noma ngenzeka ukuthi ubaba uMseleku belinde ishow ukuze ezokwazi ukufundisa kahle abantu sekuhambisana nayo ishow. Hayi abandla sayikhuluma iy'ndaba zabantu, kodwa phela uma ukuthi iy'ndaba zabantu zizosipha imali encane, siyekeleni zidlala kumabonakude phambi kwethu umabonakude.
engekho futhi ozositshela ukuthi shintsha ungakubuki lokhu, ngoba phela kusuke kukumabonakude wami nowakho. Hawu, kodwa ngempela ma-enisho ukuthi ubelinde i-show ukuze ehambe eyokhuluma kubo kamakampilo ngoba phela uMakhumalo wahambe ekuqaleni. Okwesibili-ke sekukhokhwa lokhu kwakufanele ukuthi kukhokhwe ngendlela abakubiza ngayo, ubesalinde i-show ukuthi bemshuthe, bebashuthe. Bebesalinde ikhamera ningangikhuzi-ke ngoba angifuni manicabanga ukuthi ngizongikhuza. NakuSime babelinde ukuthi beqale i-show esekwazile ukuthi aze akhokhe ahambe ayongqongqoza emakhaya awu-4, ngoba phela wangqongqoza ka-number 1 naka-number 2 na-number 3 naka-number 4 naka-number 2-ke ongasekho emhlabeni, okusho ukuthi amandla abekhona. Cha phela yabo le nto yini ukuthi umuntu niyamkhuza nithi phuma ney'ndaba zabantu ivele yenze ngathi ungajula kakhulu-ke manje ukuthi hayi bona uyakubona yini lokhu, ukuthi hayi bo nasi isintu sihamba le emuva, ibhayi yesintu manje yasithi 15 ayisafiki ngisho ku-50%. Hawu, hhayi Eskom-ke nawe usuhambile, yikho senizwa ngathi nje ngikhuluma into engekho, ingqondo seyahamba. Hamba no-Eskom. Thank you so much for your love and support. Please do subscribe if you haven't subscribed. I love you and appreciate you. Bye bye. Ngiyabonga support.